Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine eshonile umliso besekhathazeli ngokudlwengula abantu besifazane maqede basabeze endaweni yase Free State eQwaqwa. Nginibingelele ezindabeni zezidemidi igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Ushone ngesikhulu ihluku umlisa uTebo Makodla obesehluphile eQwaqwa eside isikhathi odlwengula abesifazane maqede engabopheki ngoba ubebasabeze. Ngeviki eliphelile kusabalala izithombe zakhe ezikhundleni zokuxhumana ku Facebook ube esesabisa ngisho abantu abampostayo umphakathi ubosomhlasela wambamba maqede wambulala ngesikhulu ihluku. Lo mlisa kube ukuthi bese kuyisikhathi eside ehlukumeza abantu besifazane ngokubadlongulo maqede engaboshwa ngoba ebasabisa ngokubabamba ngenduku. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene nezikhundleni zokuxhumana ngalo loludaba. Undonga Mpumi uthe hawu ubasilaya nasi isikoro wabe esafaka ama-emoji amangela. Usizwe Sibiya Mkhathini uthe very mindful uthi benze kahle kakhulu umphakathi ngokubulala le ndoda. Untobe mawelwalwa Mahlangu uthe wamuhla umsebenzi awu basilaya nasi isikora sasibhoshibo wabe esefaka ama-emoji ahlekayo. Usibusiso Ndwandwe uthe uqhekeze isisefo esinoboya bese ekolozela umphakathi. Ngempela bekufanele umphakathi noNkulunkulu abonane nayo. Isicelo Mthembu uthe ngigcwele ngalomphakathi ngoba khona abantu abangafanele inhlobo ukuboshwa abadlenguli ababulali abafebayo nabaqamba amanga bethu badlenguliwe kanti babheca abanye ngobende inyama bengayidleli. uMakhondlo eJegumethe uthe lo muntu wasenza sahamba iqwaqwa siqeda ukubhala ngoba zasisaba bathi ushintsha abe impukane wabe sefaka ama-emoji akhalayo namfaka emgqonyeni. Ulolizamnzimanzi unolithanzimanzi uthe awungaze ngawuthanda nawo umphakathi awuqhubeke ubambisane uyancomeka kakhulu umsebenzi abawenze kwisikora sekaShobhisha. Unokwethemba Mashoza ngemuthe siyabonga hayi ubesehlaliseka kabi eQwaqwa sisaba ngisho ukuphuma siyobhala abantu bese singahambi ngasodwa ngoba bekumele sihambe ngegroup saba sona lesikora. Bafethu ke ngizofisa mina ukuzokuphawula kwakho ngalo loludaba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengibhuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.